Hello. Wena imali. Yebo makhuluma. Kungenzeka ukuthi uVinkrad ukutshelile ngithi. Yini? Kwenze njani? Wena imala. Yebo ma. Cha ma ukuthi angu-understand ukuthi uthini mina. Awungempela. Ingabe ukutshelile ukuthi ngeke kwazi ukuya emtholampilo namhlanje ngoba phela uMonica uthola upoison phela ekudleni. Ayi. Cha akaze angitshele lutho mina. Udla into engekho right yini? Buka, awuyeke ukuloku ungibuza ipasi nespecial mina ukuthi kwenzakaleni. Mawuthola ithuba uze lana nje uzoyibonela wena. Oh. Okay, ngiyeza khona manje. Sengiyavala ke manje. Lungile. Bye bye. Vikrant, you are in a big trap. Ngiyabonga Nkosi. Konke sekulungile. Inkosi yami. Kade ngihlola itemperature yakho. Wena unawo inhlobo nje umkhuhlane. Musu kuzenzisa. Monica. Umuntu ongafundile uyayifeyila iexam. Musu ungenza isilimo. Loba kubona ukuchule bami. Kodwa into ekimi ngaphakathi. Ngakho kungangiqambile amanga. Ayike. Ngicela ungabi njalo. Awuyeke ukusenza uNkulunkulu. Akuwena uthwele wonke lo mthwalo Vikrant. Akuwena uthwele ukukhathazeka ukuthi abantu bazothina, abantu bayakubuza, abantu baxakekile, balokhu bekusola ngayo yonke into. Ilahliwe. Awuphinde? Vele lengane umthwalo kumina. Mhlawumbe ingaba kumthwalo kuwena. Kodwa lokhu kumele ukubuze nje ebantwini. Ukuthi laba abathandaza uNkulunkulu ababuzwe nobhlungu. Ukuthi umntwana uqonda ukuthini. Ubuze nalabantu besifazana abangakwazi ukuthola abantwana ukuthi umntwana uqonda ukuthini. Ubuze umzali obhekane nomdima bokukhulisa umntwana yedwa. Umbuze ukuthi kunjani ukukhulisa ingane uphinda ayincelise futhi. Umbuze njengomntwana. Even eminyakeni ewu12 abantu beshadile. Babuka udokotela ngamehla nethemba. Bebheka indaba ezimnandi. Labo bantu ababuza udokotela ukuthi kuchaza ukuthini uba nengane. Uphinde futhi ubuza udokotela ukuthi njani ukuthinta ingane engakazi bona umuntu lapha nje emhlabeni. Ukuthi uchaza ukuthini umntwana. Kodwa wena lokho ngeke uqondisise. Ngaphambi nje kwalokho wena uyazi ukuthi ukuphila kuyinto ebaluleke kanjani. Ku-enough kangakanani. Mhlawumbe uzocabanga ukuthi lokhu ngikwenza njengemgomo yami. Kanti ke cha. Ngale information yakho ke akusiyo nje impilo yengane esengcupheni kanti neyakho futhi isengcupheni. Kanti ke kumina impilo yakho neyengane nje ibalulekile. Kanti ke mina ngenza isithembiso lapha kini. Ukuthi ngizokunakekela. Kolunye uhlangothi kunabazali abafundisa izingane izinto ezinhle engakazalwa. Ngala wena. Angifani vele nabo. Angisoze futhi ngafana nabo Vikrant. Mina ngangifa. Wangisiza. Kanti wawungisizelani pho? Wena bungangifela yini mina? Kwenze njani? Yewubone kulokho egula nje. Mangithi ngiyabuza nje bathi ushevu. Kodwa buka thina sigwile zamakhehla manje. Kade sasidla yonke into asikaze sasigulisa ushevu. Indaba usakwazi ukudigesta yini manje? Ngicelile ukuthi bathi kumhlola nje bamhlolisise. Manje? Kodwa yazi labo dokotela bafuna ukusebenzisa ingqondo yabo ngisho isidingo singekho. No Vikrant. Ngithe kumhlola kuVikrant kwathi cha.
Ngase ngithi akumiyeke afise kwembuzi ke mayifuna. Okay. Mina sengiyahamba. Lawo dokotela ngoba befundile basho noma yini. Into efike ekhanda nje. Thina sikugile sibanga kodwa sinomdlandla thina sayimela nje. Kodwa ngabe sibuka ngathi babuka iphukuphuka sinangqondo nje. Ngingangena. Yini ke kuhluphayo kulesikhathi? Ngabe uphethwe amahloni? Hey. Ngabulele ngempela yini lo muntu? Iron, calcium, folic acid. Uyabona ke? Uyabona ukuthi uVikrant uyikhathela kanjani ingane yakho? Bengivele ngazi nje ukuthi bengayona food poisoning le. Ungalingi lokhu uzenzise ngathi ulele la. uNkulunkulu yedwa wazi ukuthi uzokubezela la kuze kube yinini. Khona manje nje uqamba amanga eqambela wena kulabantu. Angithi uyakwazi ukulala kamnandi uphole kanje ngale kokuthi uphazamisa abanye abantu. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly Zizonke Sisonke Dear Signature 169.